Ubukele Insimbi News noLungile umntwana kaMdushubane. Lezi izindaba zehora lokuqala zifundeka kanje. Kubikwa ukuthi odokotela baseChina abaphezu komshikashika wokutholakala kwekhambi le-COVID-19 bazodinga izigidi ezimbili zamarandi kumongameli wakuleli ukuze kutholakale leli khambi. Isikhungo sokuvotisa i-IEC ibika ukuthi abahlali baseNingizimu Afrika babukeka belithakasele kakhulu lolu khetho lohulumeni basekhaya kulesi sifundazwe. Isililo esihambisana nombhikisho sisalokhu siqhubekile kubafundi basenyuvesi iDurban University of Technology mayelana nodaba lwezindlu zokuhlala kwabafundi kuleya nyuvesi. Bahlali niyanxuswa ukuthi niqhubeke njalo ugcina imigomo ebekiwe ukuze kuvinjwe ukubhebhetheka kwegciwane i-COVID-19 kulelizwe. Ngibonge mbukeli, nibe nosuku oluhle.